Makhosazana amahle naze nabahle niyaphila. Siyaphila. Sanimukela kwiMashelela TV naze nabahle. Siyabonga. Wow. Obani osisi abaphambi kwethu namhlanje? Mina nguNondumiso ngaMpungosi. Nguzama waMpungosi. Wena ngwala ekhaya? Yebo. Wena sisomngane? Wala ekhaya vele. Ngwala ekhaya? Yebo. Uthe ngwankosi nje? ngaMpungosi. Owampungosi, oboMampungosi abahle. Yebo. Siyabonga. Nizwa kanjani ngomcimbi namhlanje? Sijabulile kakhulu ukufika kamakoti. Kwandomama egcekeni. Ya. Anichaze nje lo mcimbi lona usho ukuthini kunina nje nichaze ngokunaba nje. Ha usho olukhulu ngoba makoti oqala ongenayo lapha lokunganeni ekhaya phezulu so kuyajabulisa ukuthi imizi yomkhulu iyakhula. Yes. So ubukhulu bomcimbi obuko umhlaba wonke umuntu ukhuluma ngawo kusho ukuthini nje ngesibongo sakini? Lokho phela kukhombisa ubukhulu nobukhosi. Sebukhosini la ekhaya izinto ezinhle vele zisifanele. Zimfanele. Ukukhula kwesibongo. Ukukhula kwesibongo lento eyenzakala ikhombisile ukuthi hayi isibongo sesikhulile. Actually nje khanjiswa ikhambisa indawo yaseNkandla yonke. Indaba yaseMandaba. Yasemandaba. Wonke umuntu ukhuluma ngamandaba. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ifiso nelokotho zikabhuti wenu nje. Sengathi bengaphathana kahle bahlalisane kahle. Inkosi babusise. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.